Dumiseni nalanga linyanga. Nimdumiseni nazikhanyezi zonke ezikhanyayo. Dumiseni namazulu amazulu. Amen. Siyangena leposition namhlanje ngokuthabatha umhlabeleli ongunumber 102 wozamoya uyuhlele 102. Amen.
masithandaze. uNkulunkulu wethu othembekile, uNkulunkulu wethu okhona ezindaweni zonke, egameni likaJesu Kristu siza kuwe ekuseni maluso ngcwele. Singalethani intoni kuwe uNkulunkulu wethu ophakemeyo ngaphandle kokuletha uqobo lwethu kuwe. Size kuwe maluso ngcwele uma singena kule nkonzo yokugcina, singelibale ukuthi waze wamuhle empilweni zethu, waze wathembeka uNkulunkulu wethu. Sisuke nawe emakhaya, usilondile wasigcina, sangena kule nkomfa kusuka Friday, sakuzwa Moya Ongcwele kanye nathi, sakuzwa uhamba nathi maluso ngcwele. Nakulesi sikhathi sethembe wena maluso ngcwele. Baba bethu bethe inqaba sinayo esingabalekela kuyo ngaphandle kwakho maluso ngcwele. Siza kuwe ekuseni khona bafike la maluso ngcwele benezinkinga ezahlukahlukene, sinethemba Baba lokuthi bazothuma bebuyele emva, bathi impela kuba kule ndawo sizokudumisa kube yila kuphendula khona impilo zethu. Abanye maluso ngcwele bazobuyela emakhaya izimo zingashintshile uNkulunkulu wethu ongcwele, kodwa wena wedwa lethi ithemba, wena wedwa kwazi ukuthwala umuntu, wena wedwa maluso lungile kwazi ukusidlulisa ezimeni, ubonakala ukhona phakathi kwethu. Sazi into yodwa yokuthi wena uthembekile. Sesikhona babongcwele phambi kobuso bakho, sesikhona uNkulunkulu wethu othembekileyo. Siyabonga Baba, sikunikeza indumiso. Abanye basala endleleni kodwa ubonakala usasigolile maluso ngcwele. Abanye phenduliwe imikhuleko yabo, sithi impela waze wathembeka. Abanye kaphendulwa kodwa siyazi uNkulunkulu wesikhathi wena. Sesikuwe maluso ngcwele, sicela into yodwa masibuyele emva kube khona umehluko ukuthi kade siphambili kobuso bakho maluso ngcwele. Thatha udumo lonke maluso ngcwele ekuseni egameni likaJesu Kristu ophilayo. Wena masifundisa ubasikhuleke sithi Baba wethu osezulwini malingcwele
isifundo 421 ihubo 122. Isifundo sethu ngokulandelana 421 ihubo 122. Ibandla liyakufunda lihlezi phansi. Ngomngeni ngajabula lapho bethi zinyawo zethu zima masango nakho Jerusalem. Lapho imindeni ikhuphukela khona. Ngomthetho kaIsrayeli ukubedumisa igama likaJehova. Izihlalo zobukhosi zendlu kaDavide. Abakuthandayo bayaphumelela kahle. Nenhlanhla ezindlini zakho zobukhosi. Makube khona ukuthula kuwe. Makube uyise sesibuyela emakhaya. Angithathele ithuba ngibingelele usihlalo walombutho amabutho kaChrist kwi-district yakithi ku-Medley North. Ngibingelele usihlalo wamabutho kwi-province yakithi yaKwaZulu Natal. Ngibingelele abefundisi bonke abakhona, ikakhulu umfundisi uShanga silunga lephalamende lapha eCape Town. Ngibingelele isifundisi sonke, sengiyaphinda futhi amakhosikazi abefundisa khona phakathi kwethu, usihlalo wesililo kule province yakithi yaKwaZulu Natal, umama uMagwaza. Ngibingelela amadiboni onke akhona. Ngicela ungabahlukanisa abefundisi njengendlela abajwayele ukuhlwayisa ngayo. Ngicela ukubabiza nje ngithi abefundisi. Ngibingelele amabutho onke akhona, isililo sonke esikhona. Ngazi umfowethu uJini usekhoneni, usihlalo amadodana kule province yakithi KwaZulu Natal, ikomiti lakho lonke, umfundisi uMkhudlandlu, amabutho, iziphika, udodana, abangcwele bonke bakhona. Egameni likaJesu Kristu ngibingelela abangcwele. Izikhulu zonke eziphakathi kwethu nazo ngiyazibingelela. Haleluya. Oh, ngiyabona igama ngicela ngiyabingelela. Amen. Usesigcine waze kwabala. Usesigcine waze kwabala. Usesigcine waze kwabala. Wesimete.
Ngiyacela bangcwele ukuthi ngenxa yesikhathi ngokujwayelekile mfundisi uMgudlandlo liyalithatha iculo lesibili kodwa to save time ngoba sesiliculile leli chorus ngicela ukuba ngabe ngizawuthatha umculo osemaculweni okuhlabelela wesibili kodwa sivele siye sifundweni senkosi sanamhlanje to try to save time ukuze umshumayeli umfundisi udadewethu angasho ukuthi ngicishwe isikhathi elasithabathe isifundo sethu ngokuloba siqalisa ukufunda evesini lokuqala size sime evesini lika-11 so bese siqhubeka-ke nenye ingxenye noma nje umfundo ozofunda sithabathele from verse 1 to verse 11 bese jonga eyosithabathela ivesi lika-20. Incwadi ngokaLuka chapter 10 sifunda suka verse 1 siye ku verse 11 sidlule siye ku verse 20. Emva kwalokho inkosi yamisa abanye abangama-70 yabathumela ngababili phambi kwayo emzini nasezindaweni zonke ebiza kuya kuzo yona. Yathi kubo, ukuvuna ukhulu, kepha izisebenzi zingcosana. Ngakho-ke nxusani inkosi yokuvuna ukuba ithumele izisebenzi ekuvuneni kwayo. Hambani, bhekani ngiyanithuma ninjengezimvu phakathi kwezimpisi. Ningaphathi sikhwama, nayika, nazicathulo. Ningabingeleli umuntu endleleni. Nakuyiphi indlu eningena kuyo, qalani nithi ukuthula makube kulendlu. Kuyakuthi uma kukhona lapho indodana yokuthula, ukuthula kwenu kohlala phezu kwayo. Kepha uma kungenjalo kuza kubuyela kini. Hlalani kuleyo ndlu, nidle niphuze abanipha kona, ngokuba isisebenzi sifanele inkokhelo yaso. Ningangenisi ezindlini ngezindlu. Nakumuphi umuzi eningena kuwo banamkele, yidlani okubekwa phambi kwenu. Niphulukise abagulayo abakuwo, nithi kubo umbuso kaNkulunkulu usondele kini. Kepha nakumuphi umuzi eningena kuwo benganamukeli, phumelani ezitaladini zawo nithi, nothuli lomuzi wenu alunamathele ezinyaweni zethu, olunamathele ezinyaweni zethu siyaluhlangulela kini. Nokho-ke yazini ukuthi umbuso kaNkulunkulu usondele. Verse 20. Nokho ningathokozi ngalokhu kokuthi omoya bayanithobela, kepha thokozani ngokuthi amagama enu alotshiwe ezulwini. Ileli izwi lenkosi. Siyabonga usifundela kahle izwi lenkosi. Awuthi ngophinde uverse 20. Nokho ningathokozi ngalokhu kokuthi omoya bayanithobela, kepha thokozani ukuthi amagama enu alotshiwe ezulwini. Nokho ningathokozi ngalokhu kokuthi omoya bayanithobela, kepha thokozani ngokuthi amagama enu alotshiwe ezulwini. Abangcwele ke siphakamise umfundisi
uMonife olusibandla lasemsunduze ukuba eze ngaphambili azosiphakela namhlanje izindaba ezinhle. Awubangcwele abesithabatheni nje umhlabeleli ongunamba 76 umhlobo wethu uJesu zithwala izinsizwa. Ivume sengathi siyaqala ukuyivuma bangcwele sisukumise umfundisi. Haleluya. Usenezwi nje awu asho kamnandi. Ungumhlobo wethu Sing a little more,
ukusibabelelela kamnandi. Ngicela ukuthatha ithuba ngibingelele usihlalo walombutho umfundisi MK Mgodlandlu. Mfundisi ngiyabingelela egameni lenkosi. Ngibingelele usihlalo kaNatali baba uDlamini RB. Ngiyabingelela baba egameni lenkosi. Ngicela ukubingelela Mission Council Convener ubaba MW Ngcobo osihlalo balenkonzo sikuyona namhlanje kuseni. Ngiyabingelela mfundisi. Ngicela ukubingelela abafundisi bonke abakhona phakathi kwethu. Ngibingelela omama bazalwane. Ngicela ukubingelela nje nonke kwelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Niyaphila? Amen. Nami ngiyaphila. Ngiyanibona mabutho nisemfuthweni namhlanje. Sesigodoni ngifuna ukuqala phansi. Asibale sakha amatende la elisiminti singabe sahamba. Siphatheke kahle kakhulu, siyambonga uNkulunkulu. Amen. Angicele futhi ukubonga kakhulu. Angazi noma kufanele ngibonge noma kufanele ngithini. Ngoba ukuma kule ndawo njengalokhu umfundisi uNgidi eshilo izolo ebusuku akuyona into umuntu ayithatha kancane. Futhi ke eyami namhlanje ithanda ukuba nzima kakhulu ngoba ngimile abantu abadala bahleli phansi. Sikhule kuthiwa ingane ayibameli abantu abadala. Sekushunyelwe kakhulu futhi kule mpela sonto kusukela ngoLwesihlanu lokwesifikile. Mhlambe mntana Shelembe bese singamane siye esidlweni sithola isibusiso sithatha imithwalo yethu sikhweduke. Kodwa mhlambe singakabophi imithwalo yethu siphinde nayo emakhaya isinda. Ake mhlambe eminye imithwalo obukade ufike nayo uyiginqe manje uyiginqele eCalvary ngoba indaba yethu iphelele esiphambanweni eCalvary. Akuthi masiphindele ekhaya sithunyiwe kubantu singafiki kubantu sisinda imithwalo. Kodwa imithwalo esifike nayo ngifisa umuntu nomuntu awuthatha awugingele eCalvary ngoba ukuphindela kubantu nemithwalo uzoyidileyisa imessage ngoba uzolibala ukuphatha umthwalo kanti imessage esiyiphethe esithunywe yona iyaphuthuma. Ngifuna sibuyele emakhaya silula ukuze mangabe siya kubantu kungabi khona into ezosilibazisa ngoba nale imithwalo ayinamsebenzi yalutho. Eminye imithwalo sisi-attractela thina yona. Masekuba nzima ukuthi siye kuba uya kanjani umuntu une-package yakho. Funa siqale siginqe imithwalo siyigingele eCalvary eNyamalanga ukuze thina mase siya kubantu sifike kubantu sinamandla. Ngizawuginqela eCalvary, eCalvary. umthwalo wesono sami.
Njengalokhu nabaningi sebezamile ukuyixoxa indaba
esahlukene esandulela leso sesifundile sizwa noma sibona uJesu ebiza abapostoli abayishumi nambili. Cela ukuxolisa abazalwane asizukujabula ukufika kuleya verse amnandi ngoba bengimnala ngale nkathi kufunda ngalesikhathi kuqala verse 1 benithuka kodwa ngale baqala bathi ningathokozi ngokuthi ushona dliwa ulembethe ukuthi ngabela angesijaha ukufika kuleyo verse kodwa sizoxoxa nje indaba abese siyabona ukuthi wayethi bali uma ngabe nokuJesu mayesephendula ngathi wayethi mina nijaha ukuphendula izinto enganibuzanga zona nijaha ukuphendula nemiyalezo nibuya nereport wrong mina ngithuka ukuthi hamba niyothi umbuso kaNkulunkulu usondele. Hey, lifa. Esahlukana sandulela lesi chapter 9 lithi iBhayibheli wayesebabiza abafundi abawu-12 wabaqala ndawonye wabathuma bathi abahambe bakhulumise ibona abapostoli abayalwa ngamadimoni useyasuka uJohane nokuqina ngoba phela yena wazi ukuthi uyena wavulela uJesu indlela usathi sibabonile thina abanenkosi noma simbonile omunye esefuna ukuthulisa amadimoni samnqabela uthi unkulu uJesu nimnqabelele yena nazi yini ukuthi ongamelene nani ungakini sinabantu abawoJohane ngoba nakho indlela iqalwe yibona bese bekwazi bona ukuwasamanye athi akasika wendlu yethu wena ufike nencwadi thina siyimfitho wemilina uthi uJesu bephendula nimnqabelele anazini ukuthi mina abangamelene nkhani bangakini lithi iBhayibheli uJesu esebona ukuthi insuku zakhe seyisondele lithi wayesebhekisa ubuso bakhe ngaseJerusalema ngenkathi ebhekisa ubuso bakhe ngaseJerusalema ngoba vele ubathuma nje indlela yakhe uyazi ukuthi usecada kangichazuke nginqamo leSamaria because it was a shortcut usethi kodwa abengibhekisa ubuso bami ngalapho ngibheke khona into eyenzakalayo ngaleyo nkathi sebayasuka uJohane benoJakobe they failed the mission ngoba ibona bese behluleka abantu bethi Jesu njengoba amaSamaria enqabile awufundini siwabizele ndawonye bese siwakhandela umlilo ashiswe iyona lento eyenza ukuthi uJesu abesethi ngeke ngathi kunephutha ake ngiqoqane yila sesifika khona kuchapter 10 ngoba libe silithi ake ngiqoqa abanye okusho ukuthi lo 12 akasaqoqi futhi abapostoli useqoqa abafundi eqaleni uJesu ubizile kodwa kuchapter 10 uyamisa ngoba kube wehluko phakathi komuntu obiziwe nomuntu othathiwe wayeseyamusathi ake ngithathe noma ngiqoqa abanye ayikho into eyashintsha ngoba uverse 1 uthi emva kwalokho okusho ukuthi nisi-geographical location ayishintshanga kuphela kushintsha umuntu ngoba into ekumele simkhumbuze yona makholwa ukuthi imishini ayikho ngani nabanye abantu bangasetshenziswa up to the same project wena kuthiwa mangabe kuthiwa uyenza wathi wena imoto yakho izokungena kulowo muzi ngoba kuphansi so angizukuma phela lowo magogo ngoba imoto yami izohamba kusho njalo uJesu besebiza abantu aqoqa abantu ngoba kuyenzeka sithi sihamba ndawonye nemessage sizwa ngokufana ishintshe imandate endleleni uJesu besethi ake ngibizele abanye ngibaqoqe kuchapter 9 wababiza ndawonye babuthana inkosi yayisibathuma kodwa kuchapter 10 uyababiza useyabamisela kuchapter 9 bekwabapostoli kuchapter 10 isufundile sekwabafundi ngoba kunomehluko phakathi kukampostoli nomfundi kunomehluko phakathi
into ngalapho akufundisi. Ngoba umuntu uselandela i-opportunity yabantu mhlawumbe ngokujena nje silokho sisuka kubantu is because abanye bethu sifuna ukubamba konke abanye sifuna ukuba sithethekile. Please don't go and confuse us in the process. Sikhangela abizane yona awukwazi ukuba umposto ufuna ukuthi ukuba umfundi uzohambisa imessage wrong kubantu. Athumela usibantu uyalithatha ushonisa ngapha ifike ilunga lebandla lishonise ngayo ngoba lifuna ukuba yinto engabizolanga yona futhi engaqeqeshelwanga yona. Sonke abazalwane sibiziwe kodwa kukhona la ukukaniswa khona. Ngakho mina ngibona ngigcwele kanje ngingagogile kanje ngoba I am still niyela bazalwane lento kusibuza ukuthi kanti bayamfeyilisa yini. Akekho umuntu ofeyilisa umuntu ngoba umuntu ubizwa uKristu. Lezo zinto zidala ukuthi sivukelwe inhliziyo ezibuhlungu ukuthi bangabe ngihlangana nomfundisi uNzobo mhlawumbe ecabelwe yinto zakhe akangangaba bese ngithi hawu sesibonashwayo ngijahe ukufuna we will never be equals. We can be equals ngoba sama-congregationalist kodwa angisoze ngayibalekela indaba yokuthi umfundisi udlamini ubaba. Uma ngizo-understanda ukuthi khona i-ofisi labapostoli, likhona i-ofisi labafundi, likhona i-ofisi la uma usumiselwe bese kuthiwa hamba ngoba usuredi ukuya kubantu. Nkosi yami. uJakobe benoJakobe i-message was very clear but ngoba sebephethwe lento exa abantu ofuna ukuyishaya phambili ingakho sebenza ufuna inkosi ukuthi sibase umlilo bashise imission bona yazi bazalwane ukuthi kuyenzeka nikhishwe ngoba kuthiwa nihambe ngababili kuyenzeka nihambe ngababili nikhishwe niyokwenza imission umsebenzi kaNkulunkulu kodwa imission ishintsha endleleni uthi abantu uhamba nabo nikwi-mission eyodwa kanti bona sebefoWhatsApp bahambe phethwe ekhanda lakho. Kuyenzeka nikhishwe kwi-mission eyodwa kodwa wena ungazi ukuthi laba wena usuyi-mission yabo ebusuku abanani bediscussa wena isishintshile imandate. Labantu khishwe nabo labantu ninalabo njengoba sifofondela kodwa mina ngiyi-mission yakho ebusuku ngesiphathwe leya ntombazane. Yebo. Yaliphumaphi ngoba nesibongo sakho mlifa sazi uma kuzwayo mina anofundi history yeba wayekhona umfundisi uphuzwayo. Nkosi yami. Amen. Ivuka impisi yozile umbhalo uthi ngiyawuthumela injengezimvu embisini ngoba vele emsebenzini kaKristu umfundisi uNzobo there is always a lamb and there is always a wolf. Sizohamba kanjani singaphathe lutho ngoba izovuka impisi ime. Yebo. Soyiphunga But that's ngani. because there is provision in the mission Yami. of not mission yakho. Yabona bakusaye yakho mission uzofuna uphatha ngoba vele uma sesivula amatasi la sithi avula amatasi abantu baphethe ngoba kuyaphathiwa uma ngabe mission isengawe kodwa mission uma isa-self-centered kuwena kodwa understand ukuthi the mission of God is Christocentric. Uzohamba ungaphathe lutho ngoba sethini nabasangena ezindlini nihlale phansi nidle uzodlani kanti uphethe izinto ey'ngafuneki emzini yabantu. Kuyaphathiwa bazalwane emoto endlela mangase kuvula amabhuku uqishiwe phathi emzimbeni nje lesinto njengoba ngimile la emzimbeni kuphethwe. Idedele malusi. The mission of God
The mission of Christ can never be about you. Uthi uphethe yona. Shale mbuthi uthi uphethe yona mission. Tshele lo mfana. Uphethe yona emafeka. Uphethe yona futhi egcwele. Yebo. Uyahambela yonke imigudu. Kodwa ivuka impisi. Futhi impisi mavuka. Ingakho ungafunanga ufundisa ungithi ukuya ngeyavesi ethi ukuvuna kuningi kodwa ngoba isebenzi khona kodwa kuney'mpisi eziyivimbile ukuba zihamba ziyosebenza. Uthi usayiphethe imandate e-right ivuka impisi ithi nanamuhla awazi wena ukuthi wena wenza ungangethuki. So I make some positions. Stick to your assignment if you are carrying the mission. Le era abantu abasiphethe le yakhe mission. Hayi zobalula vele uzoya abantu bakujabulele bakushayela izandla bakuthembisa ngoba imission afuna vele ukujabulisa wena because yonke into is about you. Kodwa mase kuyimission kaKristu ibuhlungu imission kaKristu ikwenza ukuthi ubambe kubantu ikwenza ukuthi ungathandeki ngoba ukwazi ukubatshela lezinto abangafuni ukuzizwa. But stick to your assignment and flourish. Usibona nje ngelinye ilanga ukuhlushwa umuntu nje emsebenzini. Uthi usabathe kwenza kahle. Nawe impisi. Uzukubese ukuthi uyabuza ukuba wayohalela lo msebenzi. Awuhalela. Uyabizwa. Stick to your assignment and flourish in it. Akuthina sonke bazaba esahlabelela lo mhlabelele ka-deputy chair wamadodana njengaye. Ngoba yena ubizele wona. Akuthina sonke esiwabiza amashinga njengoba uJobe wasesawukosi ngoba yena ubize stick. uJohane noma yememezela uJesu ezivulelana inkosi kodwa wayethi bona pho wena ukubani athi nami ngangingamazi kodwa loyo wabonile uyena indodana yomuntu. uJohane akafunanga ukuthatha uJesu ezanza ngayena uJesu. The mission of Christ is not about you. Kodwa ngoKristu. Nabo labafundi imishini engekona basebevuka ingento ebenijahile ukubonga. Hawu nathi abandibona esone. Kodwa into engiyithanda bathi ngani ngeke bayabona ukuthi ngoba bengafuni ukuyifaka into yabo noma bangafuni ukuyifaka kodwa bayabona ukuthi no likhona igama. Likhona igama. Abafundi bebabhekaza bawuchaza ukuthi bekuwu-12 awufuna bona sekuwu-7 abanye baze bathi baku-7 into engabalulekile leyo. Abanye bayazama bathi u-7 ngoba ama-tribes ngaleso sikhathi kukhona le nto ebizwa nge-Ten of Nations. Ungabe uzoqala ukufunda iBhayibheli into engabalulekileyo ngeyodwa but into ebalulekile ukuthi uthi ngabani ngababili because what we do bazalwane we bear witness to
ngingasaboni into eyodwa. Athi uma usiye ngisho le ibandla udirector ngala ukosakazi. Yebo. Thatha isililo sakhe asikhiphe lapha. Anofuna iBhayibheli uma ngabe ngizoshuma ngingaboni ngasonini. Ngiyakhumbula kwenzakalani kuMariam no-Aaron uma ngabe bengaboni ngasonini noMose. Lithi iBhayibheli ulaka kaNkulunkulu lehla ethendeni. Wasala umkhotho ngebile wangena ngokhomo wafriza. Lithi iBhayibheli manje ngekwa. Sawubona umsebenzi kaNkulunkulu. Singayiphazamisi mission kaKristu. Umyalezo abawuphethe laba bafundi was very simple. Inkinga nathi makhono siyathanda ukucomplex izinto ey'ngadingile ukuthi zibe complex. Uma ngingena emzini anothi ukuthula kuleli lihlale kuleyo ndlu lidle liphuze lokho abakunika kona liphulukise abagulayo lithi umbuso kaNkulunkulu usondele. Uma benganamkela iphumelane ey'taladini lithi uthuli kodwa kuphi into nomyalo othi umbuso kaNkulunkulu usondele. Ubanika konke uthi bangaphathi lutho lingabakeleli muntu endleleni ngoba uyayazi provision azikhoba yena lutho asifani ngokwenza ngizitshela njengoba ukhetha awazi ngisho ukapteni mangathi aphula kushoniwe kuyomiswa iflag imota yethu iyambele e-ICC yobuka abaculi yolifisa kamandi umuntu azayithathela lathi ngoba uxola umnwabo ngoba ayanganathi kodwa ukapteni ufuna nabutho ayomisa iflag ekuthiwe ukuthi unguwabanalene ibuye ukuthi ekuseni ngomgqibelo omkhathane labo umgqibelo wonke lishaya usuku langesonto uthi uyadlula ekuseni ngongena isikoko lihleli phezu kwesihlalo esentende naso lasithatha esihlotshweni uyeke injishwa ndiwashile athi ukapteni ufuna ukuplana inkonzo yomlola lithi ngibhizi ngiphelezela umngane wami ingane yakhe iyagayeka. And confuse the mission. Keep your eyes and focus on the essence of God. Ngoba lithi le Bible sifundile anothi mangene benganamukele because akusiko ngoba abantu benzoyakubona amabutho banamukele lo myalezo othi umbuso kaNkulunkulu akukho nikakhathazeli yonke ngoba uzokuphumelela ey'taladini lithi dust shake off the dust. Azile abanye abantu asuzongena nabo kwemishini akusho ukuthi kuyofinyelela kanye kanye nangalolo suku kodwa ubone ukuthi hayi abahambisani
Hallelujah. Ngokukhanya kwakho, ngokukhanya kwakho, wena uzokuxosha
Saturday. Sithi ngikhambe njalo. Singajolele ukubuyele eSmith neyidayile ezintsha zokugida. Namakhala samasha. Kodwa siphethe transformation wakhe. Singajabulele mfundisi ukuthi sibize ingane zasemsunduze primary ngoba sithi vele umsunduze primary isikole esaqaba missionary ukuthi bangabe ngene usika sibabiza abantwana sibafundisa amajesi ngoba na ukuthi banika amajesi manje bababosisa ngoba ukuthi bayagodola manje sabanika amajesi manje akusho ukuthi nangokuyekoza ngeke bagodole bese kuthiwa smile phela siyakushutha awuyifundisi lutho awuyifundisi sustainability ukuthi mangabe iswele yenze njani kodwa uyifundisa ukuthi ayikhangeza masiyasimala izokhula naleyonto ukuthi mina ngiyakhangeza ngisimale ngiphoze bese ngithola izinto engabe ingane ayifundisi uthi ngiyaphila kaKristu thina sakusibona mntana kusika ngoba ingoba sancela uKristu asinalanga kuphela ivangela sabadala logogo kodwa kwenzeka umehluko ugogo semnabini ngengalo kodwa nangayibonela umbono uthi umfundisi umthatha ngoba sithandazakale sithandaza sisophuma nabafundisi uthi ucela uNkulunkulu ukuthi yonke into ezokwenzeka abantu baphindele emva lento akwazi ukunika ingane isobho nesika si-brown bese ngithi ngiyayithwala kodwa kufanele ngihluphe ukuthi ekuseni akwazi ukufundisa ungithi ukuthi bangibona njalo after school ey'ntabadini ama-homework abawenzile bese ngiyathula ngoba where is the transformation liphi ibanga elikhulile enzonika umuntu into azomlonda not into umuntu azomenza ukuthi noma ngabe isingenile into azokanani ephume ngolapha umuntu abe yibanga lo muntu noma leli muntu abe sibona laligida lize likhasa phansi kusayini ukuthi sizofika manje emsebenzini ngoba umuntu uyinkonzo uma esaphakathi kwey'ndonga zasencwadi kodwa washawula umfundisi wadedela isibusiso inkonzo yaphamanya siyibandla ekufanele siye kubantu siyodila nezimo zabo zamanje sinomvimelo uKristu ukuthi azabule kubonke ngezimo zabo zakusasa ngoba kuphelele enkonzweni ka-9-11 nje base siphindele sikufika eklinikhi umsomluko kusasa sizofika ukuthi noma uzofika kanyama kubaleka abantu namafayela bayasela sibalekile sikhumbula kubaleka kodwa wena kade ubambisile usuhambe ngathi uhamba phela laba bantu babengathunyiwe lapho ababuya nabanye abantu musakujabula ukuthi omoya bayamthobela ngoba ngale nto befunda bayathoba okay okusho ukuthi ukuthoba into yenza manje ngithi okusho ukuthi they did not cast out the demons bathi ayasithobela into ethobile phela usho nakusasizona ufana nomuntu okhokha maintenance ongenayo sustainability mhlawumbe nathi njengebanga sake safika isikhathi where we did not sustain izinto but we maintain izinto ngoba if we sustained sakhupha izinto ezaqhula mamisha ngabe i-hospital makhothi hospital ngabe sayezi namanje unomehluko senzekile bazalwane
Sesibongile moya ogcwele. Impela ukukhuluma kwakho akufani nokwabantu. Sihlangane kule ndawo singazi ukuthi usiphathele kahle kangaka. uNkulunkulu wethu ogcwele sizohamba siphethe umyalezo ozosisiza nasendleleni esihambayo nasempilweni esiphilayo. Ngoba Nkosi siphile emakhaya anenselelo eyahlukahlukene. Siphile emisebenzini nayo enenselelo eyahlukahlukene. La sifika abantu abane-attitude nakhona ehlukahlukene. Nakomakhelwane kanjalo sibhekana nezimo ezingafani. Kanjalo nasemabandleni la sisuka khona sinenselelo uNkulunkulu